Kungenzeka ube mhlambe kwesinye isikhathi uthi uyakagogomisela ukuthi uthenga imbiza, uthole ukuthi uthema uyiphuza wangayizwa wena ukuthi kusebenzela imbiza, kanti imbiza iyasebenza kanti bungakaze ucheck ukuthi unoshukela yini. Ngoba ezinye izinto uma unoshukela ayihambi njengabanye abantu abavele bengenalutho. Kungenzeka kube ukuthi mhlambe wena uma uthenga imbiza uthenge imbiza kanti vele unoshukela. Uma usuthi uyayiphuza le mbiza yokuvusa imizwa yakho uthole ukuthi imizwa yakho ayivuki. Bengicela ukuthi uma kungenzeka bungakuqale usheke ushukela. Uma kuwukuthi uyanqena ukuthi usheke ushukela, ake uvane uze la kagogomisele, ke uvane nje mhlawumbe ukuthi ufuna ngoba kukhona okusolayo, suke zikhona iy'mpawana ey'thize ma uzoba nesifo sikashukela. Mhlambe ke uvane nje ukuthi cha, ke ungenzele nje gogo imbiza kashukela, mhlampe-ke ngibone kuqale ngithi ukuphuza ngibone ukuthi ngase kube le muzwa yami elikhathele kanje kwenzakalani ngayo. Ingoba phela njengoba ngisho njalo kanjalo nje, ingoba ngazi ukuthi umuntu onenkinga yesifo sikashukela imizwa yakhe ayivumi, imizwa yakhe ayifuni ukusebenza, iyethuka ngathi iyethuka njengomuntu ophuphayo ngoba ithuka manje engathi iyavuka khona manje siyidala la ishone phansi. Nawe uma ngabe nje uyazizwa ukuthi unaleyo nkinga, uyazizwa futhi ukuthi uma uthi uyacabanga njengomuntu wesifazane kodwa imizwa yakho ivane uzizwe ukuthi uyakhathala nje, uvane ukhathala nje ucobe kungazi ukuthi ngase kube kwenziwe yini. Bengicela mina mhlawumbe ungakubheka ushukela uma unqena ukuyowu-check-a emaklinikhi, mhlambe ngoba phela ayibulali imbiza kashukela, subungake mhlambe uyithenge imbiza kashukela, ke uyithi uyiphuza uma uney'mpawu ozizwayo bezisho abantu kodwa uzisola. Uyazi uma ungafika la kumina uthi uzoyithenga le mbiza kashukela, bengizokunika 2. Ngizokunika imbiza kashukela, ngikunika imbiza yamadoda. Ubuzoqala uphuze le kashukela ebese ushaya le yamadoda uma usuthe kuyidla phela le kashukela. Uzwe-ke uma usuyisebenzisa kanjalo ukuthi kwenzakalani egazini, kodwa ngifuna uqale ngekashukela kuqala. Uyisebenzise ungayisebenzisa uze uyiqede, bese uyaqeda lapho usebenzisa imbiza yamadoda. Uma nje ungafika nje njengamanje, into engizoyenza ngizokwenza into eyisipesheli sokuthi kulaba abantu abanoshukela uzothenga imbiza kashukela athole eyamadoda mahhala, noma ngabe kuthenge eyamahhala kodwa uthenge ekashukela uthole eyamadoda mahhala, noma-ke hlampe uthonge yona eyamadoda kodwa unoshukela uzothola eyamahhala yamadoda. Ifuna zihambisane zibe u-2 zibe yikhombo. Ngizokunika kanjalo ngemali yembiza eyodwa. Wena usungangifonela ey'nambeni zami ongibuze ukuthi gogo imalini yona imbiza, ngizobe sengitshela ukuthi imalini kuhlanganiswe nokuposa nakho konke. Ungasale ukani uyihlupha ungabe usayibambezela, khala khona.